Durban Network siyaqhubeka si-interviewer ama-artist ahlukahlukene azoperforma nase-performile kuyona-ke i-Mother of All Maskandi Network. This is Durban Network, by the way, igama-ke uSabelo Dabaso. Njengamanje nginoSolwazi who's still going on stage ayoperforma. Kwamfethu into engifuna ukuyikhuluma nawe la sisemcimbini la okhethwe khona abalandeli bakho, abantu abakuthandayo bathi bafuna ube yingxenye ye-Mother of All. Angiqale ngibingelele nje ku-Durban Network. Ku-Durban Network TV. Ngibingelele bonke ababukeli, ngibingelele nje wonke umuntu okhona njengamanje obukile. Lo okhulumayo uSolwazi Sembatho sobafelokazi inzile eminyama bayigqoka bayishabezela ngoba selifoma shaba noma insepho emothanda lapha emzimkhulu lapho ngiqhamuka khona. Uyena number 2 wanyaka ophelile lo la ku-Mother of All. Esingazi ke namhlanje ukuthi uzoba unumber bani ngoba nawe bemfihlile. Asazi amadoda afihliwe sesithangameni somlilo afihliwe. Ukuthi ke yiphi eperforma kuqala kunenye yiphi eyogcina nenye ihambe nequantum asazi ngenzeka ukuthi yimi ngazi. Yimi lo baba. Mfowethu sikhulume ngommusic wakho. Umusic wakho mnandi. Usounda proper, kuyazwakala ukuthi usebenza e-studio niyazimisela nifake energy entweni eniyenzayo ngathini ngalokho. Bafo lokho uthatha ukuthi wena artist iqobo lakho uzazi ukuthi wenzani. Uzazi futhi ukuthi usebenza ngayiphi indlela. Futhi njengoba usebenza ngesound nje isound ekwenza ukuthi ube happy wena yini. Ngoba akusizi ukuthi noma ungasuka ukuthi ngiyowenza umsebenzi eThekwini noma ngiyowenza umsebenzi emzimkhulu kodwa into ebalekile ukuthi wena qala uzazi ukuthi eyona sound oyidingayo yini. Iyona okwenza ukuthi ke uphume lento oyifunayo. Ngoba ngingasuka la ngiye eGoli e-studio ngifika ngirecord kahle kodwa futhi kungaphumi lutho. Izokhishwa ukuthi ke into mina qobo la umnikazi wayo ngiyayazi bese balekeleleke o-sound engineer benza umsebenzi wabo nabe kufanele bawenze bapolishe la kufanele bapolishe khona kuphume lo CD ke oluzwayo mntaka. Ushunwa ngeso ngiyabona namajonga clean. Sitshele mfethu ngoku-organize i-brand uyenze ibe sezingeni ibe clean kanje ibe neat kanje akusinto encane. Kukuthatha into engakanani ukuthi nikwazi ukuzi-arrange niyibeke kule look enikuyona. Lokho ke ngizokushiyela komunye wabafowethu okuyena obambele u-organizer we-brand. Mina kuyona i-brand ngiyinxusa la khona. So mina nje ngishuthi ke ngiyindoda ehlele ngaphambili esitolo ethi hayi izani madoda. Uzani madoda ngizodedela yona ke intshebe le ikwazi ukuthi iyenabe kabanzi nge-MOA. Asibingelele kakhulu bafowethu. Sibonga emcimbini omkhulu kangaka abafowethu. Ubhuti omdala ngendaba ye-brand bafowethu. I-brand yethu i-brand yabantu esikwenzayo sikwenzela abantu. Njengoba lokho kwenzakalile kwi-Mother of All kube into yabantu. So nathi njenge-brand siyajabula ngendlela okwenzeke ngayo. Umfowethu sisebenzela naye ngendlela yokuthanda i-brand nanokuthanda indlela esifisana ngayo ngabantu. Into esikwenza konke thina okwabantu. So indaba ye-brand simukelekile wonke umuntu i-brand yanoma ubani ngoba esikwenza sikwenze ngabantu ngoba sivotile nje umfowethu lapha khona ukhona ngabantu nathi lapha sikhona ngabantu. So bafowethu sithanda ukuthi niqhubeke kakhulu niseseke niqhubeke futhi nivote nangokuzayo nivote i-brand yemini of-Africa bafowethu iyohlezi ikhona yanoma ubani wonke umuntu simemukelekile bafowethu kakhulu. Sicela ukubonga nje. Mfowethu sesizoyivala nje asikhulume nge-performance. Nizongena stage kungasi isikhathi esingakanani yini enilungiselela abantu mhlawumbe abantu bangalindela. Namhlanje bhuti ngize nokwehlukile kakhulu. Njengoba nje ngikulela thimba elifihliwe elithathu. Angazi ukuthi ngizobiza kunamba bani. Kodwa into engiyenzile mina ngoba ngazi ukuthi mina ngizolanda iquantum lami. Ngeke ngase ngithi mangifona ngibuza nje ukuthi hey iquantum lami limi kanjani lapha bakhala ngokuthi hayi lishoda nge-spare wheel nje kuphela lelishoda ngayo. Ngiyese ngagxumela edolobheni ke ngabuya ne-spare wheel ngisiphethe sikhona makuwukuthi ke ngithole sengiya kwelinye icala. Hayi sengosinikeza umfowethu lo oyobe enenhlanhla ukuthi phakathi kwalamadoda amabili uzothatha iquantum ngithi hayi ke sengiyamphekisa ngoba ngiyingxenye yokuthengwa kwequantum. Njengoba bengikhona nje sithenga leli quantum ngamavote ethu. Shuthi ke nami ngithi hayi ngiphinde ngifake isandla mina myself ngaleso spare uma ukuthi elithathile. Lo ozolithatha nje ngimphathela ispare wheel ukuthi noma ngabe uyagoduka uma ukuthi liyenkandla angahambe elokhunga ebhaja mayiqhunyele isondo afaka isondo uma ukuthi libheke emnambithi ngokunjalo kodwa ke mali yemzimkhulu
hayi abafana bangakhathazeki vele kube kufanele. Ngifuna ukubuza insizwe njani ukhona oyi2K la nangu oyi2K but ukwena lo mbuzo kuyena umculo kaMaskandi ngokujwayelekile bekuwumculo okwazi ukuthi owabantu abangafundile owamakhehla abantu asebegugile basibona abantu abasasebancane ama2K inamba yawo ikhuphuka asupporta uMaskandi abashaya iginci abawuproducayo abawugidelayo sekwabantu abasha kusho ukuthini lokhu kuMaskandi usudlala nasema university into ekade ingekho phambili mfowethu mina into engayisho ukuthi umculo kanje manje thina esema university siudlala like sidlala ngedatha kakhulu download njengamanje umculo siudlala online njengamanje mawuthi siyasupport umculo sinisupport ngenhliziyo ngokuthanda kwethu njengoBhuti Solwazi siyamdlala siyamthanda so ukukhula kwenombolo ko YouTube ko Spotify even now ko Tupidit even ma iPhones abakhokhela ukuthanda kwethu so ukuthanda kwethu ukuthi beye phambili because iyona ndlela ebakhokhelayo le ukuthi so ukudownload umculo akuyonto eright for abaculi because asibastreame beye phambili bekhokheleke kube khona inzuzo ekugcineni kwabo bonke yebo ilokho kuphela mfowethu good ama2K ayangena kulomculo Lokhu Bhuti kukodwa ukutshela ukuthi impilo manje iphindele emuva la ekade ivela khona. Sesiqale ukubuyela lapha kutshenini sizazi ukuthi sobani sivelaphi. Sizazi impande zethu ukuthi zikuphi. Mawubona abantu begcwele kanje mfowethu la beze kuMaskandi akekho umuntu ekuthiwa oyenye genre okhona namhlanje. uMaskandi kodwa umuntu uzobheka inkundla ukuthi ingakanani igcwele kangakanani igcwele abantu abazobheka uMaskandi ifuthi igcwele abantu abasha abekho abantu abadala. Okukutshela ukuthi ke lokho ke kusho ukuthi isizwe sethu siyabuya back to square one manje le izwe liyabuya kahle kahle akusekho lento ukuthi mangaba udlala uMaskandi kube ukuthi ingoba awufundile ingoba kahle kahle wena uyibhinqa ingoba awazi lutho into eyenzakalayo manje sibuyela back to amabhinqa manje iwona sedlisa njengobona ngithi uyabona amajongo kanjani uyabona amajongo kanjani First sesiyivala ngicela unikeze abalandeli beDurban Network ama social handles ukuthi utholakala kanjani nabafisa ukukubhuka abafisa ukungibhuka nabafisa ukungilandela uSolwazi uyatholakala ku-email uzwelethu 2088@gmail.com uyaphinda atholakala enambeni 0836816782 aphinde futhi atholakale kwi-social media yakhe ekuyilokhungana okuyi-Facebook page lami ethi uSolwazi SA uphinde futhi uyangithola naku-Instagram Solwazi SA uyangithola naku YouTube nginayo YouTube channel yami uyafika usubscribe lapho nje nakhona futhi uSolwazi SA usubscribe ungenzele konke bese ningisize ngokustream abafowethu ningikhuphulele nje ama viewers lapha kumculo wami mawufuna uSolwazi ufike nje uthi uSolwazi uzothola mina lapho noma kanjani Yes nganza kwethu bese ikhona si-Durban Network noSolwazi kwi-mother of all ayeye Danku